Sambonani nginibingelele nginamukele le channel eMaswiti Mina Production. Mina igama lami ngumxolisi mfana kaDlomo ngizala phansi le enkandla emathatha amnyama. Mangabe ke uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu indaba ziningi kumfoka amatamela zingangamanzi njengamanje ke ngubikela nje lezi ndaba sekungeneke ezithi ke iqembu le EFF selivuseleleke icala lelo ke lasephalaphala elibhekene ke naye ke umnumzane Cyril Ramaphosa livuselela khona izolo eqedwa kubekwa nje uSpeaker okungowe ANC. Hawu babeke bebhala incwadi ke base ke beyithumela bathi chu weSpeaker ufika nje na umsebenzi wakho ke wokuqala esikunika wona mhla ka14 June 2024 sithi ke sicela ukuvuselela leli yacala ke libhekene ke naleyo ndoda ephezulu ke kakhulu isikhathi nje singakahambi ke nokuhamba. Kanti ke njengoba ke bevusa leli cala nje uzokhumbula ukuthi ke abalona iqembu lokuqala ukulivusa njengoba ke qedwa kuvota nje neqembu ke leFF Plus nalo ke live vusa ke le ndaba. Uzokhumula ke ivideo ke sake sayenza la ekhaya lapho khona ke sasikhuluma ngalo leli cala ukuthi ke ngagcina lisiholele lephi njengoba ke njengamanje ubona ke nala ukuthi ke itweet le ekade ke ibhalwe ke president wePA lapho khona ayesho ke ukuthi ke izinto zingenzeka kanjani njengoba ke esho ke ebhalile ukuthi ku number 1 iDA izokwenza ke uhulumeni okubambana noANC bese kuthi ku number 2 uPaul Mashatile oyivice president lapha eMzansi Afrika achargewe okanye afakwe amacala bese ke eyakhishwa bese kuthi ke steps sesithathu uJohn ke lo o president weDA enziwe ke uDeputy president walapha eMzansi Afrika bese kuthi ke steps sokugcina kuba ukuthi ke FF Plus ivuselela ke icala lika Cyril Ramaphosa lephalaphala then emva kwalapho ke kususwe uCyril Ramaphosa bese ke uJohn eba ke umengameli walapha ke eMzansi Afrika. Seliqalile ke neqembu ke leEFF nalo levuselela ke leli cala kusho khona ukuthi ke bazama ukugudlula yena ke umnumzane ke Cyril Ramaphosa lapha ke esikhundleni sikahulumeni okanye esikhundleni sikamengameli. Ngizokhumbuza njengana kwethu ukuthi ke uDA ilona qembu elisizeke uANC kakhulukazi kodwa ke inkinga okanye umbuzo ongayibuza wona ukuthi ke iDA izuzeni ngalokho ngoba kwamanje isihlalo ke abasazuzile nje sisodwa esika deputy speaker kanti ke asazi njengoba ke kusazoqokwa no minister mhlambe ke sobona lapho ukuthi ke bayobeke sebezuzana. Ngizocela kuwena ukuthi uhlalela ungasuki ngizolokhu nje ngulethele zonke ngesikhathi esenzeka ngaso bese ke ngenzela iqiniso lokuthi ke ngichofela subscribe sidibane ku video elandelayo. Ngiyabonga.